Lezi indaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo kubingelele mbukeli. Ake sibheke lezo indaba ethe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Kusuke Isidumo abafundi beguliswa Ai-Yobo. Abe-I-Ifp baqhinqe ngaphandle KOWETHEKU. Abasembongolwane babhikishele olomhlaba. Somukele mbukele indaba ze-1KZNTV. Babalelwa ngaphezulu kwama-20 abafundi besikole samabanga aphezulu Ai-Yobo-I-Ifp eKhinqe enyakatho KwaZulu-Natal okudingeka ukuba balashwe baphuthunyiswe nesibhedlela kulandela ukuthi bedle Ai-Yobo ngolwasemzini ama-snacks abawathenge esikoleni. Kube ukuthi labafundi bebelunywa izisu zibakhipha kanti abanye bebephalaza. Babalelwa ngaphezulu kwama-25 abafundi besikole samabanga aphansi imoyeni ngaphandle kancane nje kwedolobha Iqhinqe nabaphuthunyiswe esibhedlela bekhala ngokuphathwa izisu futhi bebuyisa. Lesidumo siqale ngemuva kancane nje kokuba kade bebuya ekhefini. Umnomzana uBongumusa Magwaza oyikhansela ngaphansi kamasipala uMlalazi nofike mathupha kulesikole uyachaza. Kunesimo esithanda ukuba bucayana kulesi sikole ebengikwe i-Kera Expo eKhinqe eholwa uCentral la besithathe khona izikole zama high school ugrade 9 ugrade 12 ngathola ucingo ukuthi sekunenhlakalelo ehlele lapha esikoleni eMoyeni Primary School. Ngithe mangifika la ngafica abantwana abalinganisela ku25 belele phansi bebhoquza bekhala ngesimo sobuhlungu ngaphakathi esifubeni kanye nasesiswini. Ababili bebesimene sibuca impela ngoba omunye ubese simene sengathi uqulekile wasizwa ama-paramedic sesiwathintile ukuthi afika azosilekelela la. Isimo sakhe besisicayana lo womfana kodwa ngokusizwa ama-paramedic uye esibhedlela isimo sesingconywana kanye nomunye wentombazane isimo sakhe naye besithanda ukuba cayayana. Labafundi ke kusola ukuthi kungenzeka ukuthi badle okuthile okungaba ama-chips abawadle besekhefini. Uma siphenya ukuthi yini edala ukuthi izingane zibe kulesi simo basola ama-chips la kuthiwa Ai-Yobo ama-snacks abomvu khona adliwe izingane ziyastetha ke nazo ukuthi zidlela ama-chips ngoba khona omunye ophalazile wakhipha into ebomvu. Kodwa sinazo isiqinisekiso njengamanje ukuthi ngempela ngabe yiwo yini la ayimbangelo ukuthi izingane zonke zo25 kangaka zibe nesimo esinjengalesi ebhekane naso namhlanje. Kodwa amaphoyisa akhona enza uphenyo nomzali okuyena odayisa ngalama chips lapha esikoleni ukuthola ukuthi ekhaya khona ngabe kuyenzeka yini izingane le tuckshop anayo ayidayisele zibe nesimo esinjengale. Okhulumela ke umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal umnomzana ukwazi umthethwa usiqinisesile lesigameko. Yes, we confirm that there has been an incident at Moyeni Primary School today. 28 learners have been sent to hospital for medical attention, and we have sent our circuit manager to go and monitor the situation and obviously update us. This is an unfortunate situation, but we hope it's nothing serious. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabonga wakaduma eKhinqe. Amalungu eqembu le-I-Ifp esifundazweni KwaZulu-Natal aqhinqe ngaphandle kwekomkhulu kamasipala Iqhinqe ngenhloso yokuzwakalisa ukungenami kwawo ngezinto ezifana nokukhishwa ngodliki kwabantu abakhahlanyezwa isikhukhulu emahholo, ubugebengu, ukungalungiswa kwamabhilidi asephenduka imuhume wesigebengu nokunye okuningi. Unobhala we-I-Ifp eThekwini uJoshua Mazibuko uthi izinkinga esibhekene nabantu bakuleli zilokhu ziqonge njalo kepha kuncane kakhulu okwenziwayo ukuzilungisa. uMazibuko usho kanje ngesikhathi iqhubeka le mashi namuhla ekuseni. Iqhubana lamalungu e-I-Ifp esifundazweni babambe imashi ekomkhulu lomasipala weTheku eCity Hall namhlanje njengoba ke bekhala phakathi kokunye ngokungasuswa kwabantu abahleli kolindela ubugebengu kanye ke nokungasizwa kwalabo bantu ke abakhahlanyezwa izikhukhula. Ukuzwa kabanzi ke ngenhloso yayo le mashi sikhulumisana nomnumzana uJoshua Mazibuko ozosibekela ukuthi ngabe mhlawumbe inhloso yini. Ngo-2010 kuzoba ne-World Cup lapha. Kwasuswa abantu endaweni ababekuzo kwathiwa abawolinda inyanga ezingaphansi kweziyisithupha basahleli lapho namanje. Kube nezikhukhula emavikini athile adlule abantu babekwa emahholo wena wabona osardines ofish kwathiwa bazohlala nje amavikana kulindwe ibhiliyoni eliza elivela phezulu ePitoli. Abanye msakazi baphoqa ukuthi baphume manje emahholo bengazi bazoyaphi. Nginobufakazi nje ngaye wema ngibizwa abantu
bephoqa umasipala weTheku ukuthi abaphume. La eThekwini kunamabhilidi amaningi, amanye kamasipala, amanye wesifundazwe aseyimume abaphangi nemidlambili. Okuhlele kubona nabantu abanye baba bakulelizwe ngaphandle kwemvumo. Akukhishwa abantu lapha ku renovate kulungiswe lezi ndawo bangena abantu bahlale. Ezinye zezinto laba ke abaqhinqe khona la eCity Hall abakhala ngazo bayasho ke ukuthi bafuna ke kube nokuthula kanti ke futhi kube nokuphepha wonke umuntu. Bayasho ke ukuthi bafuna ke kuqedwe ukuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane. Abanye sebeze baphelelwa nayithemba lokuthi bahambe bayowa report amanye ama cases abasayina sema police station ngenxa yokuthi umsoli uyayaboshwe uthola ukuthi ngakusasa usephumile ngoba nakho kuthiwa uhulumeni wethu uthi abantu banamalungelo. So siyafisa as i-IFP ukuthi ngempela akuke kufike esikhathini la umthetho uzoqina khona ngoba ukubulawa kwabantu besifazane othola kwesinye isikhathi ukuthi manje sekwenziwa nanama gang rape. Akuke kufike la sekuphela khona manje and ngicabanga ukuthi abantu abenza yonke lento embi bayabona ukuthi umthetho awulenzi iqiniso awubenzi lutho. Le mashi ibinokuthula kanti laba bathembisa ukukhukulela ngoqo wemashi esikhathini esingangenyanga ukwenza isiqiniseko sokuthi umyalezo uyafinyelela kuhulumeni. You can't walk on the street without looking over your shoulder. That's how high the levels of crime is here. Somebody is going to mug you, try to steal your wallet or try and hijack you. You drive in Durban, your car windows have to be closed up. Even if you don't have an aircon, you just suffer. And that's the state of the city at the moment. And as the IFP, we're just tired of this. We've come out here in a little number today. Later on, we plan to go maybe even bigger just to be heard for the sake of the people. KOWETHEKU.1KZNTV, kuBegulisw Mvubu, ngiseThekwini. Umphakathi oseshowe endaweni yasoyaya uphume ngothi lwawo walibhekisa enkantolo yenkosi yaKwaNtuli njoba ububhikishela ukuthola umhlaba uchaze njengowawo wawukade uboleka inkampani kaShukela iHewlett. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV elinye lamalungu omphakathi belingxenye lombhikisho uSibekezelo Ntuli uthi bafisa ukuthi iHewlett kanye nomnyango wezokubusa ngobamsana nezindaba zomdabu kulesifundazwe bangenelele masinyane kulolu daba njengoba esole inhlese yodlame olungase lube khona ngenxa yomdonsiswano phakathi komphakathi kanye nabalimi abangaphansi kwenkampani iHewlett simamisa. Umphakathi wasoyaya eshowe ubhikishele enkantolo yenkosi uNtuli ukuyozwakalisa ungagculiseki kwawo ngendlela okutshelekiswe ngayo ngomhlaba wabo. Elinye lamalungu omphakathi beliyingxenye lombhikisho uSibekezelo Ntuli uthi kabasadli lutho ngomhlaba wabo bengabanikazi bomhlaba ngakho wenxusa zonke izinhlaka ezifanele ukuba zingenelele. Saba noxhaso vele liqhamuka kuhulumeni okumanje umphakathi awusagculiseki ngendlela okuhamba ngayo okuyibona ababezosiza kusithuthukiseni ngamakhono besilimela. Thina siyabanikazi bendawo asathuli lutho abanikazi bomhlaba. Ngathanda ukuthi inkosi kanye nabakwaKhokta besilekelele enkingeni efana nale ngoba ekugcineni izolisusa uthuthuva ngoba inhlese yomlilo ovuthayo siyawubona uyavuka eqhamuka emphakathini ezenkantolo ngoba nayo inkosi iyathinteka phakathi. Okhulumela eManyazini Corporation uSiphamandla Mbuyazi uthi kwakufanele kube sezandleni zabo ukubuyekezwa kwenkontileka noHewlett. I-contract leya kaHewlett yafika ngo-2012. So mayifika izophela ngo-2022 okuyiwo lo ngo-August 1. Ukuthi kuthe ngoJanuwari sahlangana siyikomiti sezala komkhulu enkosini ukuzokhuluma ukuthi besicela ukuthi ngoba inkontraka isifinyelele emaphethelweni ukuthi asihlaleni phansi siucele futhi uLethi kuzobuyekezwa indaba ze-agreement entsha. Ukuthi inkosi yakwamukela yazi yasinika izibusiso ukuthi cha inhle lento enihambelayo iyayithakasela. La okukhona kusidideko noba kuze kufika manje thola ukuthi inkosi siyayiqhathulula siyayikhipha kulolu daba. Ngizokubeka futhi ukuthi besingezile ngokuthi sizona kodwa into eyenza ukuthi size la komkhulu enkosi enkantolo yenkosi ingoba inkosi phakathi iyathinteka kulezi ingxoxo. Undunankulu wenkosi yaKwaNtuli uNkosinathi Masuku uthi basazolihlalela phansi lolu daba beyindlunkulu. Sifikile sathola incwadi yekhalazo sayithatha kade sayocubungula yona njengamanje besithi ake sithinte mfowethu kuze sizothola iqiniso lonke kahle ngendlela efanele sithinte uHewlett
okuyena engicabanga ukuthi abalimi ababesayine naye uqala ebese sesizwa ukuthi izivumelwana sabo besiphela nini. Uma ukuthi sesiphelile ebese siyabona ukuthi mhlambe ke ikuphi okunye okungaphinda kwenzeke ngoba angicabanga ukuthi mhlambe inkosi yona ngomhlaba wayo kwangathiwa mhlambe khona engakudla mhlambe ukuthi kuthiwa mhlambe kuyagwazwela ukuthi kwenzeke into ethile nethile. Yikho konke lokho sithi thina sifuna ukukuphenya. Ezindabeni ze-1KZN-TV ngingumqondisi Miyene ngibika ngesoyaya eShowe. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni esiqeqesha amakhono iCoastal College eMlazi njengoba abafundi bevuka umbhejazana bavala amasango bekhala ngokubulawa indlala. uLukho Sukude ngomunye walabafundi uthi kubakhathaza kakhulu ukuthi abafundi bamantombazane sebeyaphoqeleka ukwenza noma yini ukuze bakwazi ukuthola okuya ngasethunjini kwazise emakhaya badla imbuya ngothi kanti sekuphele nemizamo abebenayo ukuthola usizo. Bavuke umbhejazana bavala amasango abafundi besikhungo esiqeqesha amakhono eMlazi iCoastal College abahlala ngaphakathi njengoba bethi sekuphele izinsuku bengakuthi imbibi ukuya ngasethunjini kanti ke sekuphele namaqhinga abangayisiza ngawo. Njengoba ubabona nje balambile abakaze badle ukudla into engekho. Sifumanisa into bana ke kuthiwa ikhishi alikhokheliwe kulona lesiphekelayo njengoba sila ngaphakathi. So njengoba lingakhokheleki ikhishi so ikhishi alikwazi ukuqhubeka nokuprovide ama services while lingakhokheliwe. So sikulongxake enjalo la njengoba ubabona abafundi ayikho nje into abazoyidla njengangoku. Kuyimanje khona abafundi abangekho abahambile la kufika imoto la zifike zithatha abafundi asazi nokuthi abafundi baphephile kangakanani because ngoku abafundi sebenze noma yini ukuze bakwazi ukuphila. Abangamantombazana bona basalali even naseRest bayahamba ngoba bazama ukuthi balale bedlile. So nje isimo asazi ngoba sithi masila esikoleni sisendaweni ephephileyo sisendaweni ezokwazi ukuthi umfundi akhuseleke sisendaweni ukuthi umfundi akwazi ukuphila. Kodwa masila ngaphakathi sesiyabona ukuthi iyona indawo errong ukudlula zonke indawo. Babalelwa ngaphezulu kwamakhulu amathathu abafundi abahlala ngaphakathi njengoba behlala lapha imali efakwa isikhwama uNSFAS iyangqo esikhungweni ebese ke bona bethola ke eyokuthenga okugcoba. Bathi ke okubhlungu babevele bephoqiwe ukuzohlala ngaphakathi ngenhloso yokugcwalisa isibalo. Bathi ke bafuna ukwazi ukuthi kwenzekeni ngemali yabo. Into esifuna nje manje sifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Because okay fine singahlanganisela wasipatanisela nje wasipatanisela because you know what cancel now uzamile indlela zami ngayo but sifuna ukwazi imali ethishone because asikho isidingo sokuhlanganisela so hlanganisela uzobe yini unyaka uzophela nini sokuhlanganisela indaba ukuthi nomba kufaka 2004 bakuphinde kuphele futhi kuphela kumele strike phansi vuke so strike futhi ayisabakho umqondo lento akwazi ustrike namhlanje then kusasa uzokhohliswa ukudla uwe lo futhi ekseni futhi strike uzogcina sekubuye ngazo manje sinangqondo lethi zoya kumele mesenze strike kube ukuthi kuzoba sifika sekuthenini imali ethi yafakwa asikufuni ukudla sihlanganiselwe kona sambe sicatshangele ngazi ukuthi manje asinayi backup because phela ublade showcase imali soyifakile because enye into esihluphayo usola ukuthi bakupataniselele ukudla bakupathisile but ikhishi lithi asikwazi nophya ngwakwa yilona aliholile. Lo mbhikisho kakuwona wodwa njengoba ke kubikwa ukuthi nakwezinye izifunda zaleli kolishi isimo simanzonzo kumele ukufunda njengoba inkampani emele yonogada ivale thaqa amasango nayo ikhaleke ngokungakhokhelwa. Abafundi ngoba bekhuluma ngokuthi abadlile baze bathatha isiqumo sokuthi bavala amagate mabevala amagate abasebenzi bekufuneka bazosebenza bafundisa izingane abakwazanga ukuzosebenza yingakho ukuthola ukuthi la kwaVika uvaliwe moya eSwinton College ama security companies awakhokhelwe nawo ablockile abasebenzi abakwazi ukuthi bangene kwamakhutha embumbulu kwicampus kunenkinga efanayo abasebenzi bathi umyalezo abawushoyo bacela ungqongqoshe udokotela uNzimande ukuthi angenelele ngoba lokho sekwafika uadministrator bebenethemba lokuthi kuzoba khona uguquko manje uguquko alukho. Iziko leindaba lizamile ukuthola umlawuli okunguye ophatheliswe lesikhungo kepha ke wanxusa ukubakhulula ngqona bomnyango wemfundo ephakeme nokuze kwashaya isikhathi sokuyemoyeni bengakaphendule. Endabeni ze-1KZN-TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Mbukela ke siye ekhefini ungayindawo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba yenziwa ni-KZN-TV ake sibhekele zo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Kusuke Isidumo abafundi Begulisw Ai-Yobo. Abe-IFP baqhinqe ngaphandle KOWETHEKU. Abasembongolwane babhekishele olomhlaba.
Uhlalo weqembu le-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi imiphumela yokhetho lokuchibiyela obelibanjwe izolo ku-Ward 3 ngaphansi komasipala uMfolozi luyinkomba yokuthi umphakathi usabethemba ubuholi be-IFP kanti bazoletha intuthuko futhi emphakathini. Umphembe usho lokho engxoxweni ekhethekile abenayo nethimba lesindaba le-1KZNTV njengoba leli qembu lidla umhlanganiso liqangqalaza phambili ngenani lamavoti kulolu khetho lehlula amaqembu abengenele okuyi-ANC, i-EFF kanye ne-NFP obengamaqembu abengenele kuyona le wadi. Maneke amaqembu abengenele ukhetho lokuchibiyela obelibanjelwe kwaMbonambe ku-Ward 3 ngaphansi komasipala weMfolozi enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Lamaqembu ahlanganisa i-IFP, i-ANC, i-EFF kanye ne-NFP. Inkatha-ke iqangqalaze phambili ngezibalo zabantu bavotile njengoba ikwazile ukuthi-ke ithole amavoti ayizinkulungwane ezimbili kanti-ke ikhomishana yokhetho ezimele esifundeni Iqhinqe iqinisekisile lokhu. We are very happy with turnout yabantu. We received a total of 67% of the registered voters abaphumile bazovota on the day. Ama results ke iward was retained by IFP bekuvele ikhansela belishonele bekungele IFP laphinda futhi ke lathathwa iyo IFP with a 2000 votes. Kwalandela ke ANC with 769 votes. Kwase kuba EFF with 157 votes. Bese kuthi ke NFP yona received 81 votes. Asibonakala utho ke olutheni olubi olwenzekile on the day. It was just the normal contestation nanokuthi ke imoya vele ibiphezulu. All political parties had an interest in winning the ward. Lesike kube izindaba ezimnandi kwiqembu le-IFP ukuthi ke ikwazi ukuphumelela njengoba ke ungaphumeleli kwayo bekuzochaza ukuthi ke bebengeke besakwazi ukuthatha izinqumo noma ke ukuhola umasipala waseMfolozi ngokuzimela. Uhlalo waleli qembu KZN uthi ke ukunqoba kwabo khombisa ukuthi ke umphakathi usabethemba ubuholi benkatha. Ukunqoba ngamalengiso kwe-IFP kulezi nketho zokuchibiyela eMfolozi nase-Emvoti kusinikeze ithemba lokuthi umlayezo wethu njengeqembu le-IFP kusukela ku-2021 usalokhu uresonator with abavoti, ikakhulukazi ngoba lapha eMfolozi nje igebe libe khulu ngendlela emangalisayo. Esibonga kakhulu abavoti babathembe iqembu le-IFP ukuthi esikhathini la khona ithemba lingasekho yona i-IFP engakwazi ukuthi ibuyise ithemba nangentuthuko ngoba ngiyazi ukuthi kunomthelela kakhulu okwenzakalayo komasipala bethu nanemlando kaMntwana waphinda angena neqembu le-IFP abakwazi ukwenzela imphakathi. Lapha nje eMfolozi sibonile ukuthi iqembu ikakhulukazi ka-ANC beliyimisele ukunqoba ngoba bonke ikhulu zakhona kusuka ku-premier kuya kongqongqoshe bonke bebehlezi lapha namalungu eshamthetho. Kodwa ngaphezulu kwako konke lokho iqembu le-IFP lakwazi ukuthi lenze kangconywana. Umphemba uqhuba uthi ke njengoba iqembu lokho liqhubekile nokwenza kahle ezinkethweni lokhu kukuza inkomba zokuthi ke likhulu liyezwe linyelela njengoba ke sebelungiselela ukhetho lukazwelonke lonyaka ke u2024. Emfolozi vele siyiphathele. Kwanakhona bekuzosibeka esimeni sokuthi singabi nezibalo eziqinile ekwazi ukuthatha izinqumo. Kusilekelele kakhulu kabi ukuthi abantu baseMfolozi baphinde bayeseke i-IFP nje bayeseke ngayo nabantu baseMvoti baqhubeka nokuyiseka i-IFP. Sicatha uhambo lolujulile i-IFP lihambayo lubheke ku2024 lokuthi lihola uhulumeni ozinzile ngoba ilokho kufanele sikunikeze abaZulu-Natal ukuthi kuyoba nozinzo mase kuphethe thina futhi abantu baZulu-Natal bawulibona ushintsho uma kukhulunywa ngendaba yokuletha intuthuko kubona. Kanti ke naseMvoti nakhona ukhetho ke liqhubeke kahle njengoba ke nakhona i-IFP ikwazile ke ukuwina iwadi. Lesike izindaba z1KZNTV mina ngingusamkeliswe Ngqulunga bengiseRichards Bay. Imeya kumasipala inkosi langalibalela uMduduzi Myenza uthi ngeke babagcina abasebenza abangawenza umsebenzi wabo ngendlela efanele. Umyenza usho kanje kulandela ukuthi umasipala wabo bengomunye wabangenzanga kahle kunyaka wesimali ka2021-2022. Kodwa uhulumeni kwingqungquthela ebihlanganisa umasipala bebanjele eThekwini ngenyanga edlule wathemba ukuthi bazobalandelela labo masipala kuze kube bathola imbiko engcono. Ungenzi kahle kwabanye omasipala
Kunyaka wezimali u-2021 kuya ku-2022 kwenze abanye bathatha isinqumo sokuxosha umenenji kakhulukazi labo ababasolwa ngokuthi bathola imisebenzi okanye izikhundla ezingabafanele. Umasipala inkosi Ilanga Libalele omunye womasipala owavela ohlwini lo masipala abathathu abangenzanga kahle ngokombiko kaMcaningi Mabhuku. Mhlambe angisho nje ukuthi kule themu lena ephelile kunabasebenzi ababeqashiwe ngaphandle kokuthi kuba approve kwi-econogram okuyi amakhozi ukuthi mayisefika u-AG athi kunemali eyiphumile engazi ukuthi ziphume kanjani. Izona izinto lezi ebesisayilungisa. Umasipala nje waseNkosi Ilanga Libalele unekhala eziningi zabantu okufuza ukuthi baqashwe kodwa sithena ake sime ukulungisa zonke lezi inkinga. Sabheka kulama position esibona ukuthi iwona acritical ukwazi ukuhlala ukuthi engabi namuntu sathi iwona ke la ezokwazi ukuthi sithatha abantu siwavala lama position. Phambili uNdunankulu wakuveza ukuthi nakuba lukhona ushintsho kwabanye omasipala kodwa bazosifaka isandla ukusizwa omasipala abangenzanga kahle. In the previous report as not performing well, today you will see that the report does not have those municipalities. For an example, Richmond municipality has been in the reports previously for not performing well, but it is now one of those municipalities that are better, and therefore we need to ensure that we build a leadership that will embrace key attributes that are necessary for us to ensure that we respond to issues that are raised by reports from Auditor General. Umyeza uthi bazosijika izinto kumasipala wabo futhi ngeke babagcina abantu bangawenza umsebenzi. Ngiyathembisa ukuthi njengoba ngikhona ngumeya ngoba isandla ngiyasiqinisa kuma officials mangabe kukhona abantu abagangana abangawenza umsebenzi ngendlela asikwazi ukuthi lokho sikubekezelele. Angisho nje ukuthi mhlambe nanokuthi sigcine sino ngoba njengamanje sino acting MM besikade sinaye uMM bakhona no CFO nabanye OGM sikubeke ukuthi if sizophinde singene kulesi simo lesi uNdunankulu kade qhamuka ngaso kuyomela ukuthi uMM o CFO asho izathu ukuthi kungani sizoqhubeka simgcine emkhandlweni uma ngabe sisaqhubeka emkhandlweni sithole odisclaimer. Kodwa bakhosibisi eThekwini. Indlu yakwaNelson Mandela isinxusa KZN Athletics ukuba ingaqhubeki nomjaho osudala umsindo omkhulu okuhlose ngawo ukuhlonipha wayingqalabutho ezombusazwe nowabamba iqhaza elikhulu kwinkululeko yakuleli elwa nengcindezelo yabantu abamnyama utata uNelson Mandela. Lolu daba selihambe lwaze lwafika ezinkantolo lunombango phakathi komasipala wesifunda uMgungundlovu kanye nayo iKZN Athletics lapho yalahlwa khona icala yatshelwa ukuba ingalisebenzisi leli gama. Inkosi uZwelivelile Mandela uthi lenhlangano uyeke lo mjaho ngisho ingashintsha igama ayingaqhubeki nawo. Yize inkantolo ephakeme iMgungundlovu yakhipha isinqumo sokuthi iKZN Athletics ingabe isalisebenzisa igama lika Nelson Mandela, umjaho uyaqhubeka. Umasipala wesifunda uMgungundlovu okuyiwona obuhlelo lomjaho kusukela wasungulwa ngonyaka ka2012 uthe uphoxekile kakhulu ukuthola ukuthi igama lisasetshenziswa. Uzokhumbula ukuthi emva kokuthi isinqumo senkantolo sesiphumile sokuthi lingasetshenziswa leli gama ngezizathu zokuthi ithini sanikezwa igunya lokulisebenzisa legama leMandela Day Marathon. Kwanikezwa umyalelo ukuthi kusukela ngaleso sikhathi nje bangathintanisi nalelo gama. Siphoxeke kakhulu ke ukuthola ukuthi masilandelela sithi siya check goma website goma online thing sithola ukuthi igama leMandela Day Marathon lisalukulikhona nje ngasonke isikhathi. Kwasiphatha kabi lokho ukubona ukuthi kusho ukuthi ngamanye amazwi kudelelwe enkantolo ngomyalelo wayeyawukhipha noma mhlambe ungahloniphi nje leli gama leli elisetshenziswayo esilibangayo. Ngaleyo ndlela ke sase decide ukuthi cha sizofaka amaphepha enkantolo contempt of court ukuthi abazange bazibalandele umyalelo wenkantolo njengoba unjalo and esicelweni sethu sisifaka enkantolo ukuthi awumiso lomdlalo awungabi khona ngesizathu salokho. uZuma uthe banxusa abasubathi ukuba bangazibandakanyi nalomjaho.
Umdlalo njengoba ngisho ukuthi njengoba sifaka amaphepha enkantolo kusasa ukuthi laba abawulalelanga umyalelo wenkantolo ngakho ke sicela umiswe sinethemba lokuthi inkantolo izovumelana nathi ngalokho. Uma ukuthi mhlamba akuhambi kanjalo sophoxeka kakhulu kodwa sihlaba ikhwele kubagijimi nakuma club ukuthi ubulungiswa abukho kuyo yonke lento. uMandela ukucela ukuthi ama club nabasubathi baziqhelelanise nalomdlalo lo. Nathi sisho njalo sithi abantu abaziqhelelanise nalomdlalo abukho ubulungiswa la and asikwazi ukuthi singashaya ihlombe sishayela abantu abathatha amandla banawo basebenzisela ukuthi bahlephize izinto ezakhiwe ngamandla nezithukuthuku zabanye abantu over the years. Umengameli we-KZN Athletics uSteve Mkasi uthe umjaho uyaqhubeka konke sekumi ngomumo. iKwaZulu-Natal Athletics izimisele ngokuthi iqhubeke nokuhlelela abagijimi umjaho i-Hilton to capture site ngesonto. Asinaso okwamanje izizathu esingavimba ukuthi umjaho ungaqhubeki. Ngakho-ke i-registration iyaqhubeka lapha eKings Park Athletic Stadium namhlanje izoqhubeka kusasa nangoLwesihlanu nangomgqibelo eMaritzburg. Umjaho uzoqala ngo-7 ngomgqibelo eHillcrest uyophelela emgwaqeni ngaphandle kwase-capture site. Imali ebidingeka khona sibona ukuthi ngeke sikwazi ukuba nayo ngoba singenabo abaxhasi abakwazi ukusixhasela le mali edingakalayo. Siyabonga kakhulu kubagijimi ngokuthi balihlabe ikhwelo noma balilalele ikhwelo masilihlaba basabele lokuthi bangenelele umjaho Hilton to capture site. Siyabonga kakhulu. Mbukeli ake siye ezitolo siyabuya nendaba ongayindawo. Siphinde sikwamukele mbukele indaba yenziwa KZNTV ake sibheke lezo indaba ethe izihamba phambili osukwini lanamuhla. Kusuke Isidumo abafundi Begulisw Ai-Yobo. Abe-IFP baqhinqe ngaphandle KOWETHEKU. Abasembongolwane babhekishele olomhlaba. Ake sibheke kwezomnotho. Irandi lu-16.78 maqhathaniswa nedola libe u-20.37 maqhathaniswa nopondo libe u-17.05 maqhathaniswa ne-euro. Kanti igolide libiza $1,769 64 cent i-ounce uthuwelo ngahluziwe ubu-$96 78 umphongolo. Mbukela ke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu Free State Stars eligijima esigabeni seMotsepe Foundation Championship lingase lifakwe endalini ngaphambi kokuba kuqala isizini ka-2022-2023. Iyala kodwa kuvela ukuthi inonuselwa ngemali usomabhizinisi wasePitoli. Ngokumbika bezindaba kuvela ukuthi losomabhizinisi okuBucks Mthombeni angasaqede zonke izingxoxo kuleli viki. Leli qembu beliphethwe uIqhinqe nongasekho emhlabeni selisezandleni zendodana yakhe uRantsimkwena. Kuzokhumuleka ukuthi leli qembu lasungulwa ngonyaka 1977 kanti ngonyaka 2018 inqobe Xoxo seNedbank Cup laphinde ladliwa izembe ngawo lo nyaka. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli zakho uqala besikuphathele zona siyithimba lezindaba le1 KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.